Asibonge nje ithuba lokukhuluma nawe kwe-channel kama uPastor WeNingi. uNkulunkulu meke kulonde kubusise sibeke udaba lamaphupho, asibheke nje ukuthi umuphupha ukhathele. Uma ngenzeka uphupha ukhathele, uphawu lolu esikhathini esiningi oluhle ngoba luvama ukubika la ukuthi ke mhlawumbe umuntu osebenza kanzima, umuntu osenza ngokuzimisela, futhi ke ungase uthole umvuzo omuhle kungekudala. Noma ke kunama rewards ozowathola ngokusebenza kokwanzima, ngokusebenza ngokuzimisela esikhathini esizayo esiseduzane. Okwesibili singakubalula umuphupha la ukhathele, uPaul ngabe selibeliveza la ukuthi umuntu mhlawumbe ongahlaba nje ugula, noma umuntu ongaphasi kwenkulu incindezi okungenzeka uyithola mhlawumbe ebhizinisini, noma uyithola emsebenzini, noma uyithola lokho osuku ukwenza nje empilweni. Asiphethe ngako ukuthi uma uphupha ukhathele kungabuye kube uphawu nje ongaphindele ukukhombiseka ukuthi mhlawumbe kufanele ubheke noma unakekele nje isimo sempilo yakho. Kungenzeka umzimba wakho sokubikela ukuthi sekunezinto ezingahambi kahle kuwena, sekufuna ukusukuma manje ukuthi ubheka nje impilo, uyisukumele impilo yakho. Siyabonga kakhulu nje usuyibukile ivideo, ungakhohlwa ukuthi ulike le video, ikona okubaleke kakhulu, bese ke undlula uyobheka namanye amavideo esiwenzile. Ukhona ke lapha ke i-notification bell ungayipress ukwenzela ukuthi mase ibuya sifaka ivideo la ukwazi ke nawe ukucacisa ukufresh utholeke la update. May God bless you.